Umjolisi futhi ukhulumayo njengamanje umfana waphansi le mzukulu lenkulu isigodi i2K. Sanibonani, umzukulu okhulumayo umfana ubuya phansi olundu waceza ubulovu dodalo ohlala kuVenice ufuza wena lesentombi madunisela umkhwekazi. Igama lami nguThobani Sibongo ngokaHlophe, abangazi kangcono stage name sami bathi Thobani White. Ngidabuka le eZansi eNdwedwe esigodini saSohlo Mandela. Lo bingelela unjoko ihobosha ngibuya phansi endaweni yaseNkandla eMshisandla. Igama lami nguAspo wakashezi, ngumculi ocula iAfropop and any other genre like uMaskandi and more. But so navigator right kakhulu kusebenza nayo leyankabe flexible nje yonke into eyazenzakalela enveleke uyakunika nendlela ukuthi nisebenza ngokukhululeka. Ingoma zakhe ezimnandi kakhulu, ngicabanga ukuthi izimbili engene kuzona ngicabanga ukuthi umuntu uzayijabulela kakhulu. Kusebenza nonavigator ngingasho ukuthi kube kuhle kakhulu. I didn't expect him to be the person he is, but he's very flexible, talking with people nje. He's nice. Umnandi kusebenza naye. Ngithanda nje nanokuthi umuntu onesineke uyakwazi ukuthi akunika isikhathi sakho noma ningaphakathi niyakhona ukuthi nibonisane yabo, akanako ukuthi ingoma yami le ufuna wenze kanje, niyakwazi ukuthi yabo nimithane halfway. So nje ngingaphinde ngijabule ukuthi in future siphinde sisebenze naye. Saphekwa njengamanje ngicabanga ukuthi kodwa ke ngokulalela kwami umsebenzi uzohamba kahle kakhulu. Iyabona nje engicabanga ukuthi izodla abantu iyo le abayicula nomzukulu lena inayo inhlese yokuthi izothi mayiphuma kubantu basuke behlale. Ingoma engiyithande kakhulu ile ethi hamba kulungile. Ezinye ingoma siyazizwa njengoba sikhona la estudio, hayi zimnandi. The album is very relatable. Uzo relate nje uzoba manga singa relate, I relate. It's that type of album.